Ubikhuphukanisa siyoshana nensizwa baba siyoshana nensizwa uphela wamba siyoshana nababa Zatsu ngoba sinafalo siyoshana nensizwa ubikhuphukanisa siyoshana nensizwa baba siyoshana nensizwa uphela wamba siyoshana nababa Sobulawa izinsizwa ngoba insizwa izona ezilwa nathi ngoba umthakathi sengimehlule ngiyantshela mina nginsimbi edlezinye ngiyantshela kwa nina benkosi nina besilo nina bakamdlekombane kulo lonke lika Mthaniya kulo lonke lika Phunga noMageba ngicela ukunibengela ngiphinde nginamukele kusona stage esikhulukazi ngilaba media nibengela mina kumfoka nkeshenkeshe umJJ Vetevete ngibingelela kunzima bafowethu awusuka madoda awufo waphosa konyathi madoda awufo waphosa konyathi ukhishileze igcamelisha isibuko samajongo sesikhwele sadiliya ngesibhakela uyena ungelovi madoda usuka madoda ungelovi siyazi ukuthi insizwa ehlela umcimbi omkhulukazi ikhuphuka nezakho i-top 6 siyazi ukuthi njengamanje savuna abasenkandla kodwa ke bekune meeting ezoba khona base eba live lapha na uLuve asifika ke lensizwa yale ebudletsheni mfowethu amanqele yakhwela yake ngesibhakela sibonile ke video ngicela uyibukele ke video umtshela ukuthi naluthini uvo lwakho uyibona kanjani le video wena uzwa kanjani ngabe isenzo esibi lesi noma iqhawe ligagamelile noma mhlawumbe ke kube nje khona ungaboni ngasolinye mina ngikhetha side ke uvo lwami nje lucacile okwanzekalile kube yiphutha futhi ke sicela ukuthi into enjengale ingabisenzeke emntwini amaskandi ngicela udlule ngo like no share ungitshela ukuthi na uzizwa kanjani ngalolu daba Let's go.